Lezi gubhu eziningi ezinikwa abantu, lezi gubhu ezinikwa abantu ayisebenzi lyanto. Lezi gubhu nje abantu ababenza izigubhu ezayisebenza sebafa, bengabe khona mhlawumbe babili noma bathathu abekho engisababona. Lezi gubhu eninikwa zona ayisebenzi lyanto. Ngathi mina lethe kuthiwa isigubhu ephatha labantu ayikho into ekuthiwa isigubhu. Ngakusho lokho. Uma ngabe sengizwa uMamalengwe ethi uKHEHLELEZI ayikho indaba ka6 yesigubhu sika 6 million, sengiyangenelela ke mina. Sengithi bengabe yeah, the first traditional healer ngayibona igadwa abelungu ngambone trend akuthiwa uthandana no KHUMALO. Yeah, ngike ngambona lapho uBhaka ngimazela leyo nto, but I wouldn't say kunento engibonele kuyona. Ngishilo ngathi mina umuntu engibonele kuyena ubani. Umuntu engizothi mina uyi role model yami umuntu ya igama nguBhaka, isibongo wakanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathethe uBhaka udakwe yini. Sesikhona ke manje siphansi le emidi ilova, ikhaya lika baba nezindle eziningi. Uma kungenjalo ngangiyobuya nginazise ikhaya lika baba linezindlu eziningi. Uma kungenjalo sesikhona manje sibonge kulabo abangenayo. Ngisho ngithi hayi ke iyona ke le inkuzi malanga enithandayo nayo futhi enithandayo. Nginithanda kakhulu bafethu, uyena uKing Bhaka lo. Kuningi enizokufunda bafethu, bengabe sibambisene, bengabe sincengana. Angikho ke lapha isilungwini namhlanje, kepha ngiphansi emidilova ngisedamini lodumo. Ikhona lapha ya edamini lodumo, ikhona lapha ya edamini lodumo. Ila ngikhona ke manje ngizokhuluma kahle ngoba ngifuna ukuba konke into engiyikhulumayo abantu bayizwe, futhi loyo osothe wezwa. Ngike ngaphawula ngenkulumo ke lapha ya yokulwa kwa Dr. KHEHLELEZI benoMamalengwe. Abantu abaningi angifuni bangimiskhothe mina. Ngiqale ngabacacisela abantu ngathi bafowethu, lezi gubhu eziningi ezinikwa abantu, lezi gubhu ezinikwa abantu ayisebenzi lyanto. Lezi gubhu nje abantu ababenza izigubhu ezayisebenza sebafa, bengabe khona mhlawumbe babili noma bathathu abekho engisababona. Lezi gubhu eninikwa zona ayisebenzi lyanto. Ngathi mina lethe kuthiwa isigubhu ephatha labantu ayikho into ekuthiwa isigubhu. Ngakusho lokho. Uma ngabe sengizwa uMamalengwe ethi uKHEHLELEZI ayikho indaba ka6 yesigubhu sika 6 million, sengiyangenelela ke mina. Sengithi bengabe ethi su 6 million i-target market yakhe yokudayisa lento engekho vele. Bengabe uthi wena su 100,000 esakho, i-target market yakho still now usadayisa into engekho. Umehluko lento engekho uyidayisele i-target ethile, naye lento engekho uyidayisele i-target ethile. Sengibafundisa ngokwebusiness, ibhizinisi line target market. Kodwa lapho angishintshi ukuthi kahle kahle into ethi isigubhu into engekho, into ethi isigubhu. Kodwa nakubi ingekho ke leyo nto. Uma ngabe senenza ibhizinisi ngento engekho, sengilawula ngokwebusiness ukuthi musana ukuxabana nibanga vele into engekho. That is very simple. There is no contradiction lapho ngoba ngikhuluma into eqondile ukuthi mase kuyibhizinisi line target market. It's either udayisa into ekhona noma udayisa ifake. That is why kukhona ofisad, khona ama original, khona ama fake. Nalaba abadayisa ama fake singamtshela sithi ifake le, kodwa le fake oyidayisayo uyidayisa u2000, omunye ifake uyidayisa u300. Musana ukubanga ngoba lo utargeta imarket yakhe ngale fake yakhe ayidayisayo, now utargeta imarket ngale fake yakho oyidayisa u300 rand. So there is no need ukuthi nilwe because nine target ye market engafani ethenga ama fake.
engakwazi nokubona ukuthi fake lento lomdayisela yona into efanayo nasegubhini abamusukulwa because bane target ye market engafani yokudayisa amanga badayisa amanga kepha kwi target market engafani beyidayisa ngo6 million loya asimyeke ayidayisele leyo market evumayo yona ukuthenga ngo6 million lo dayisa ngo100,000 asimyeke ngemarket yakhe 100,000 kodwa masufuna into ezokusiza ngempela qinisekisa ukuthi uzohlala phansi nami sikhuluma iqiniso ube indoda kodwa uhlakaniphe use uyazi into oyifunayo sihlale phansi ke sikhulume ukukhuluma kwethu impilo yakho ngeke iphinde ifane naqala mawumuntu onevision ukukhumbuleke asidalelwe sonke ukuphila impilo kwi level eyodwa khona abaphila kwi level eku high profile khona abaphila kwi middle class khona abaphila kwi low class abakwi high profile bazongizwa nje ngikhuluma abakwi middle class bazongiunderstand kodwa abaphila ku low class bacabanga ukuthi kuyadlalwa acathi kuyadlalwa bogcina befona bekhuluma lokho nalokho bacathi kuyadlalwa laba abaku low class kodwa abaku middle na kwi high class bazongiunderstand ngithini contact with business bengabe ibusiness always into ethi kumuntu khipha imali yena bese kunika iproduct ibusiness leyo ukuthi ibusiness oyinika abantu abadala noma uyithole nani kodwa nje wafika kumuntu wakukhiphisa imali wakudayisela something sekurun ibusiness once warun ibusiness ke sekufuna uunderstand ukuthi ibusiness irunwa kanjani simple as I'm saying uyabo so angeke mina ngavumela abantu ethi umuntu hayi ilokuzana isiphiwo sabantu abadala asiyona ibusiness mfethu beke wathi kumuntu akangene akakhokho athenga isimfonyo wathi isimfonyo lezi ifonyo lezi ngo50 rand esithenga thina zibe u50 ngamalini ngo50 rand owodwa wena uzosidayisa isifonyo ngo200 ngoba uthi usithandazela usuwazi business lapho uodeng ngo50 rand uzodayisa sisodwa ngo200 rand ngoba uzothi usithandazela into esingenayo isho ukuthi ngempela usithandazele yini into esibonayo thina sibonana sibona imfonyo esu200 rand ukuthi lento ethi sizoyenza yini asinayo isho but ngeke sikuphikise ngoba wena uyayazi into oyishoyo uyabo kodwa umuntu ohlakaniphile uyabo lo muntu run ibusiness ngeke mina sengifika ngithi hayi lethi imfonyo sakho sika 200 si wrong ngeke ngikusho lokho ngoba nawe kune market oyitargetile ngaleyo nto oyikhulumayo ngeke bengabe ngifika mina kunesigubhu ngithi musuku sidayisa isigubhu ngeke ngize ngisho lonto kodwa ngizothi understandani ukuthi kune market umuntu nomuntu ayitargetile bafethu ngicela ukuthi lapho ukhona ngicela uyi-understand lento le ye-target market mfethu mangavumi i-understand ngicela bese uyayi-understanda into yebusiness beke nje kwashintshwana wakhipha imali umuntu wakunika something lapho uyathenga ukuthi lokuthenga ukubiza ngokuthi ukukhanyisa noma ukubiza ngayiphi language esoft ekugcineni ukhipha imali wagoduka nento uthengile mfethu lapho ukuthi uthenga isinkwa noma uthenge umuthi noma uthenga intelezi noma uthengeni mfethu uthengile once kwadayiswa nje kuyathenga umehluko uthenge ngento oyinikezwe abantu abadala kade uyiphupha ebusuku ukuthi hamba uhlanganise hamba wenzini yabo so angifuni ngempela sigcine kungazi ukuthi sigidagida ndawonye mina ngoba ziningi izinto engisafuna ukuzikhuluma nengisafuna ukuzisho sibonge kakhulu kulaba abangenayo ngiyabona impela bayavuma nange lapha yana uBishop S Mhlanga uthi ngiyakuzwa King BHAKA iqiniso unalo kodwa mfowethu you are more than welcome thank you very much Bishop S Mhlanga nanga lapha uPalisa Modise so uBHAKA ngimazela le nje kude hayi ukuthi ngangimbuka nini ngasiphi isikhathi mina senze nje ngaba busy ngilento nje ngiyona ngaba busy ngilento engiyona ngizwa futhi uBHAKA kuthiwa uJesu seyibiza ngoJesu ngiyakwazi yeah I respect him. I respect his brand. Yeah. The first traditional healer ngayibona igadwa abelungu. Ngambone trend akuthiwa uthandana no KHEHLELEZI. Yeah, ngike ngambona lapho uBHAKA ngimazela leyo nto. But I wouldn't say kunento engibonele kuyona ngishilo ngathi mina umuntu engibonele kuyena ubani. Umuntu engizothi mina uyi role model yami umuntu
engifundile kuyena kakhulu no uthi lo uGumede uyamsaba uBhaka angiyona ingane Gumede and I wouldn't like abantu abafana no Mpilo igwinya Gumede angibathanda abantu abakanjena futhi let me quickly block angibathanda abantu abafana no Mpilo gwinya because ibona abantu abaqhathayo bonke laba mayizoqhamuka umuntu esethi uyamsaba uBhaka ngimsaba nani ebetheni ngize ngimsabe so ngifuna ukwazi ukuthi ibona abantu abaqhatha inyanga bonke labo nazo ke inyanga zakithi bafowethu kuyasho ukuthi abaningi bethu ebeyinyanga siyanga esikolweni umuntu mayiqhamuke sezwa kuthiwa ukhehleleze bethi ngawe awuyamsaba wena ukhehlelezi bayaqhatha kanti bayakhohle ukuthi akufanele into enjena mina ke umuntu mayiqale ekhuluma kambi ngomunye umuntu yabo angiyithandi leyo nto ngoba I'm worried to be honest with you ngiworried ngithe namhlanje ake ngivuke ngishaya live la ngizoshaya live nje isikhathi eside ngeke ngikhulume nabantu bakithi ngiworried iworry yami ukuthi nibaningi niyagula ayikancane nibaningi niyagula nididekile manje siye kubani lona naye ukhuluma ukuthi lona naye ukhuluma ukuthi lalelani hlala phansi ubuka YouTube mawubuka YouTube ngeso lenyama nangeso likamoya akekho umuntu okuthiwa kanali idlozi umuntu unalento okuthiwa my gods are telling me this about this person kunomuntu ombona ukuthi utsotsi lo uzofuna ukuyigebengela imali nje kubantu kunomuntu ono history ukuthi lo muntu usuka phi nalento udlule kuphi imangalisa ke azenza I wouldn't say much about you ubhodla umlilo emgwaqweni edayisa iproduct yakhe edayisa amafutha akhe but saxabana nayo ubhodla umlilo because angifuni mina into masisebenza ngomphakathi noma ngabantu kube nento yale yonke into yami ngifuna iqonde so that anytime noma ngibuzwa ini I will answer ngizoyimela into yami uma sekuqala kusetshenzwa kuthiwa angifuni leyo nto into esayibanga nobhodla umlilo sibanga ukuthi why ungena ku YouTube uyoshaya ukhehlelezi ushaya ukhehlelezi ube wazi kahle uwomunye walabo ukhehlelezi abaliftile mina isikhathi esiningi bonke abantu abangangifuni bonke abantu abangijikelile bayahlangana ngale babe icabinet babe igroup bazama ukatheka mina bajike futhi baxabane bona bodwa futhi ubona sebexabene so namhlanje maybe umuntu onengqondo uunderstandile into engiyishoyo namhlanje umuntu onengqondo uyazi uyayiunderstanda lento yobunyanga ukuthi kanjani this thing yobunyanga to be honest njengamanje isicishe ifane nento yasemateksini bona ithi inyanga sezizama ukufaka nama owner ukuthi nawo azama ukuthenga ama site ngiyacela ama owner wamatekisi ningalingi ningene uma qhamuka inyanga ithi uzibani usethenga lenyanga le ithi ungayingeni ngoba nathi vele zamatekisi asiyingeni siya understand ukuthi bayihambela ngale route yabo nathi sihambela ngale route yethu abantu bazamile ukusebenzisa inkabi beyisebenzise inyangeni hambanye oshaya uzibani mina sekufika abantu more than 5 times angaze ngene ku social media ngayisho lento abantu bafike bayikhulume nice kubantu bayipresent kubantu bangabi sasho ukuthi banemali yokudlala yokuthenga inkabi bayithengela ukhehlelezi ukuthi zizongibulala ngizonqunywa abantu badlala bethi why ukhehlelezi egadwa kangaka kufanele ngigade kanje same people same zinyanga efika ku YouTube zizama ukungishaya zizama ukuthi zangithwasisa zenza ini zingizama nangeenkabi zithumela inkabi babuya abantu bazongitshela ubufakazi bube khona ukuthi nanga umuntu uthe wathi nanka ama conversation angiyena lo muntu expose abantu inkabi bese ithengiwe zifike kimi zizongitshela
sakulinga endaweni kanje KHEHLELEZI ukuthi uzofika kune phone call eyangena kanje kwafaka intombazana ukuthi intombazana ikudobe kunento kanje kwathiwa intombazana ihambe yovula icala ukuthi kanje uyidlwengulile kanje kuzanywa ngayo yonke indlela ukuthi uKHEHLELEZI ashaywe phansi. Kodwa ke ngiye ngibonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu sengakumina uma ngimthandaza ngeqiniso futhi ngingampretend uNkulunkulu futhi mangisiza umuntu ngimsize with my clean heart. Uyongimela uNkulunkulu noma ziphi izimo zifika but uyongimela. Into engishoyo ukuthi bantu bakithi ngiyanithanda futhi ngiyohlala nginithanda. Leyanto ebengishutha lapha emfuleni bengizama ukudraw iattention yenu ukuthi nibone ukuthi mina ziningi izinto enganenzela zona abanye bakhuluma ukuthanda kwabo abanye bakhuluma ukuthanda kwabo ezingeke zenziwe ezinye inyanga, but izinto zami lezo kufanele ngizenze mangihamba. uJesu mayihamba nabafundi bakhe uhamba enza izimanga. Lithi iBhayibheli uJesu uyababuza abafundi bakhe uyajika uyababuza athi mina ngubani. Lithi iBhayibheli omunye wabo wathi wena uSimon Petro, omunye wathi uzibani bani, bambiza ngamagama ahlukahlukene. Lithi iBhayibheli uJesu uthi ngiyadumala sengihambe nani iminyaka eminingi kangaka aningazi ukuthi ngubani. Nani la kuYouTube kunabantu esengihambe nabo iminyaka abangazi ngubani. Zithi ibongo zami dictionary ndaba idida abantu zidida umndeni. Iphinde zithi ibongo zami inhliziyo zamadoda ayibomvu zibomvu inhliziyo zenyanga ngoba angizi kahle ngiza kabi. Futhi noma wena othi uKHEHLELEZI uthwele vele usezoshona ngeke ngoba mina ubunyanga bami ngihlala ngiupgrade each and every time. I always upgrade. Inhliziyo zamadoda ayibomvu zibomvu inhliziyo zamadoda. Nina basetete nabasenyimbani abasetete abasenyimbani yilaba abantu abaningi khona abahamba khona. Ngithi nina yabona nina eniyetete niphinde niyenyimbani niyozama ukuthi nithola izinto ukuthi nizobuya nishaya uKHEHLELEZI khohlwa njengesidomo esikolweni. Umkhonto ogwaza igazi intaba ikhala amanzi. Umkhonto ugwaza mina ugwaza igazi lami. Intaba bese ziyakhala amanzi inyembezi ziphume kubantu. Kukhona abaphahla baze bakhala inyembezi baphahlela uKHEHLELEZI bamcele emathuneni. Khohlwa njengesidomo esikolweni idlozi engihamba nalo khohlwa la ngingena ngingane ngeke namanje ngiyafunga nani mina the day ngiyophupha ngibe umphuphe yileli langa engiyoba nenhliziyo embi. Ileli langa engiyoba nenhliziyo embi ngibene ngibopha inhliziyo ngibophela umuntu. Mina ngelinye ilanga come I tell you something. Lo baba lo ku YouTube enimbone isidudle ngishaya. Ngibona ngihleli naye etefuleni ngidla naye. Ngoba iningi inyanga mina ezazi ngiplanela inkabi zithi ziyangishaya kodwa ziyabangani bami. Ngiyakuthandazela mina I pray for you. Thandazele uNkulunkulu izube naye. Yabo. Uthusi uthi yena iyangidida eyasemfuleni udlale ngathi. There is no problem about that. Eyasemfuleni uthi yamdida kudlale ngathi. Ngaye. No problem about that. Vele leyanto besingayenzeli ukuthi hamba uye kulwamfula. I know ukuthi abanye sebeyoqasha ogandaganda beyomba imfula bethi bawuthola imali lutho. Ayikho imali ozoyithola laphana, ayikho ini lutho. Laphana bengikhombisa nje ukuthi nawo phesheya ngakusiza imali yami yoyilahla emfuleni ngizoyithola emfuleni. Omkhulu bami mina mangivalekile ngiyocela imali komakhelwane ngiyocela imali kuphi ebank ngiloke ngithi ini mina ngikwazi ukuyophahla emfuleni ngicele noma ngathola 500 rand emfuleni it's fine. So nje mfazi onompandla isalukazi leso sinempandla ugogo ngembethe unempandla ugogo onempandla isalukazi esinempandla leso uEunice Chuma uthi ingoma ya tunenzondo wena udlala ingoma ya